podcast, radio and stuff. Another day, another episode of PRS. Hello, welcome to it. I'm Debego Kuluse. Always excited to be back here on podcast radio and stuff. I'm never alone. I'm with my good friend, Dogozo Chapa. Why usounda engathi uyasakaza manje? Ngoba ngihleli nomsakazi. Ngoba ngihleli nomsakazi. Yeah, no, hayi ngiyakuzwa ukuthi sound ngathi uyasakaza. Greetings, ngiyabingelela emakhaya. Senimukela kwi podcast radio and stuff as introduced by Ntobeko nguNtokozo Chapa. Yes, Ntokozo. We are excited today. Sihleli nomsakazi. Yeah, sazosuma sime ngenyawo should la microphone asazoba nokuba disorganized. Ngoba lo msakazi mengabe anganoma ukuyilalela ni intro yakho sazozintroduce yena. Introducer lapha nokozini. Gijima ngampela. Yeah, ne? So njengo siko lwala ekhaya kwi podcast radio and stuff sibanika ama guest wethu ithuba lokuthi introduce bona ngoba sijwayele uku-interview abasakazi namhlanje sokwenza kanjalo somnika ithuba lokuthi azazise kubabukeli be-PRS. Ngithi sokalami ukhetha kanjani ngoba abanye uyababonga mina ngibonga ngani intokazi yakwaNongoma le matheni kwagugothandayo ngithi umazonda yamphakamisa koza babo ubunyonkoloza nje wena bavonda ngakho abhukuda nabo bangabi iqathe likubabela umlahlekani ngothutha balahla. Yeah, bingelela Mpanza. Ngoma ematheni. Bingelela Mpanza. Ngithi ngisho kahle mangithi ehlala Nkosi. Ehlala Nkosi ngoba ngakithi kunamakhosi lapho kuvela khona isilo nomthebe wesizwe nje kuningi ngakithi wozani lapha Nongoma. Wow. Exciting. Thank you so much Bingelela for coming through. Bakithi ngiyabonga kakhulu. Ntokozo right uNontobeko. Yes. Nontobeko ngizosheshe ngikhumbuleke ngoba kama lomnelakhe yafa. Shuthi mina nawe nje sikanje. Impela. Ngiyajabula kakhulu ukuba namhlanje ngiyajabula ukuba la ekhaya. Ngihlezi nginibona online, ngihlezi nginibona nisebenza nehla nenyuka sadibana nani kamnandi ke lapha na siyowina. Yes, masatma. Siyowina kumasatma. Ngangijabule kakhulu nganibona lapho enangi-interview ka-2 ukusho ukuthi into yethu yayinhla kakhulu nangi-interview ngisahamba ngiwani naphinda ngithola sengaba noKhathide ngoba uKhathide wafika kodwa safika oqala sikazi azazi wayehamba yes nangi-interview lapho ke ngangijabulela kakhulu ukusebenza nani namanje sindawonye ngiyajabula ngiyathemba ukuthi umbukele ekhaya kuninga zokufunda na kanjani we have no choice. Bingelela, let's get into it. Yeah, ukhulumile nje manje ukuthi nisanda ukuwina ama-Satma Awards as usikiya ngengoma and songena kulokho ne feeling yakho ukuthi yayinjani uwina uMaskandi ne-stay sakho ku Khosi FM. Kodwa before sifike khona konke lokho ngifuna sibuyele emuva kancane. Wiciko ngoba abaningi bethu bakwazela emsakazweni kanti abanye bakwazi ngomculo. So talk to us about your upbringing. Yini eyadala uyak-influencer ukuthi uthande lo mkhakha wamaciko? Nontobeko ubuciko bangikhetha nje ngisho ukuthi bangikhetha uyabonga la ngikhona nje ngicabanga ukuthi ukuhlela kaNkuluNkulu ukuthi wayehlelile ngami kusukela ekuzalweni ngami ukuthi ngiyohamba ngifike emsakazweni ngiyohamba ngibe umculi ngoba uqala kwami kahle ngaqala ngomculo. Into okuyiyona engiyithanda kunazo zonke lezi zinto i-acting. Oh, okay. Yeah. Ukuthi ke okunye kuhamba kancane mina ngiyithanda kumali. Into mayingayifaki imali isheshwe. Ngiyisusa endleleni yami imali ngiyithanda kakhulu. Ngabuka ukuthi okay okuzongisheshela ikuphi music obvious. Ushona e-studio uyahamba record ukhipha iculo ulihambile uyothengisa lapha yana. Uyawuthola ama performances ubizwe ngapha nangapha uyakhokhelwa. So ngayibona nansi fast. Angangakulahla lokunye. Ngathatha lokho engangazi ukuthi kusasa kuzongenzela ukuthi ekhaya kudliwe ngoba mawuqala wenza lento yobuarts nani emakhaya understand yes bakubuza nje ukuthi
and then wena kwenzakalani ngawo ucabange kahle kodwa lento osufuna ukuyenza yabo okuyinto kumina eyayiphupho elikhulu ukusuka emakhaya ngisuka emakhaya ke mina ngisuka emakhaya ngempela usuka emakhaya ucabanga ukuthi uzoba uzohamba umhlaba wonke into impossible kodwa uNkulunkulu mayelokho engilide endleleni yami engitshela izinto ukuthi lokhu uzokuba yikho uzokwenza ngoba kunento ekhuluma nathi masuke siphila nje esukutshela ukuthi lento yenze uzokwazi ukuyenza no matter what uzodlula einkingeni eziningi kubaningi abantu endleleni yakho abangeze ukunderstand ukuthi uyilento wena athi kwenze ungabuke emuva buka phambili Kwabanzima kanjani ukuconvince abazali ekhaya ukuthi mangiqeda mina umatikuletsheni ngizofuna ukwenza izinto eziphathelene neart ngicabanga ukuthi waya kwindonsa art center kunokuthi baye uyoba udokotela noma ngabazali ukuthi uyoba udokotela noma ummeli wonke umzali ufisa ukuthi ingane yakhe ibe udokotela noma injiniyela noma ummeli so bathini ekhama uthi wena nje ngifuna ukuba umculi mina nokuba iactress ngisanda khipha ialbum yami ngiyakhumbula isibingelelo ngangiphuma ephepheni njalo kubhaliwe kuthiwa umama abingelela ka understand ukuthi wenzani ubhlungu ezinye izingane zingamanesi ziyini yena ukhetha lokho njoba ngisho ukuthi kubhlungu kuba yi-artist ngoba ufana nje nomuntu ongathi uphethe ukudlala uphethe awukho serious kubhlungu nje ngiyazi ukuthi la endlini ningamaciko ngoba nila ngaba nikho la kubhlungu ukufuna uba yiciko phambi kwabazali ngoba abayazi lento le usukubize lo ubizo olubhlungu olunga understandeki obasebazi ukuthi akuzuba namali futhi uzohlukumezeka lamanje ke futhi ubizo lubhlungu ngoba sokuhamba nanenhlamba ngaphezulu lukubhansela ngeenhlamba luthi lungenamali kuphinde lukulekelele nangokuningi ukuhlukumezeka kodwa ngenxa ukuthi lento engaphakathi usukuyifisa abazali bengemukele benjalo usuku uzokwenza usungena choice baqala ke ukuzwa kahle sewuthi mama ngicela sambe nisiyothenga ukudla nathi material yokwakhana bese akantwenzani lapho khona uyabo sebeqala manje umama usebuza kasekhuluma kahle semchaza lento yakho yona understand kube kanjalo nakumina sure kube kanjalo ubonile futhi ukuthi lento ngiyifaka ngenkani ekhaya ngenhlanhla yasebenza mina umculo ngisebenzele yasebenza wakhathi ehlisa umoya umama ngoba kuthe noma sengivukelwa izitha endleleni ngoba kube bukhuni kakhulu emculweni wami zavuka izitha kwabukhuni ngisho ukuqasheka ngalwa nabantu abaphezulu kakhulu emculweni kunezitha eziningi angeke ungiunderstand ngiyavalelwana kuningi okwenzakalayo kwa music ngaba nenkinga eziserious ngavelana ngashintsha ulayini ngaya mining. Okay. Ngakwa mining. Ngakwa mining. Okay. Mhlawumbe before singene lapho as you are speaking kubu so uyachaza you know ubunzima bokuba iciko. Yeah. Unaze ngani? Hawu ngizele. Ya nginazo izingane zo2. Okay, so if ingane yakho ifuna ukuba iciko ungayivuma? Yo awungithandi ezokhuluma uqinisile khona ungayivumela umama wayengafuni ube yilo na ngeke ngaphatheka buhlungu kodwa lo buhlungu nawo ububuza abazali bakho unga-understand ukuthi ngabe ney'ngane zakho seziyabuzwa phela ngengithandi ingane yakho yini engenza ungathandi ngoba phela wena ubulwelile ukuthi uzube yiciko eliphumelele so uya-experience njengamanje ngifuna uku-experience uya-experience you are living the dream uya-experience kuba yiciko manje uma nengane yakho ifuza wena ufuza uningi ifuna ukuba yiciko yini ekwenza ukuthi wena ubone ukuthi no angifuni ibe yiciko Ntokozo uthunywe kimi. Okay. Uthunywe kimi vele. Guys, umama waba nephutha mina ungathanda ukuthi ngingene kwezobuciko. Ngoba akayazi le nto. Ngoba mama ungizalayo. Yeah. Wayenephutha ngalokho. Okay. Even ubuhlungu bakhona akabazi. Ukuhlupha kwakhona akwazi mina ngiyayazi. Yonke le game idlala lapha ayikho le nto. Uyangizwa?
ingane yami angifisi ingene kulento ngoba isicontrolwa kakhulu ngabantu ukuthi bayakuthanda noma bakuthanda. Into enjalo awukwazi ukuphuma phambili kuyona ngoba ngampela makuthi uNkulunkulu bengakubizelanga ukuthi ube kuleyo nto ngeke uzulibone edlalayo. Abantu bazokudrive bakudrive bekuswinge lapha emoyeni uzozibona ufana ba. So angifisi ingane yami idlule ebuhlungwini engidlula kubo as an artist. Angihaleli ukuba nengane kusasa eyongitshela mama ufuna uculani? Ucula ini? Kulomhlaba nje ucula ini? Njoba ngasekho nje umuntu oyi-artist manje. Njoba umuntu uthuvula amafoni ufica wonke umuntu uyayihlekisela ekamereni. Uthi uyaphuma phandle ufica wonke umuntu ethwele ngishibhodi umuntu kuyahlekisa. Ufuna ukuba usamahlaya wena. Like really uzofika namapha amahlaya azokwazi ukufika nje edlule la wakhona nje la kugcwele eSouth Africa. Kungabhlungu kodwa ngeke ngikwazi ukumvimba. Nga-understand. So when asibuyele kancane kule yakho yob-artist umuphi umculo obuwenza hlobo lomculo genre? African jazz. Yeah, Afro soul music. Okay. Kodwa-ke ngithe mase ngila emsakazweni ngenza umaskandi ngathi mina ngusomathuba ke. Okay. Yeah, ngiyasebenzisa ithuba mangilibona ngihambisana nesikhathi. Ngisho ngithi umuntu owenza njalo wenza kahle ngoba usukenzela isinkwa sakhe nezingane zakhe nekubo. Ngingabona ukuthi no ake ngishintshe kancane ngenza umaskandi. Yeah. Singakangeni kule kamaskandi. So uthe umculo ukusebenzela kakhulu ukuthi ukwazi ukubeka isinkwa etafuleni. So i-African jazz le ekusebenzela. So it's not easy eSouth Africa ukuphumelela emculweni. Masingaqala manje sibala abaculi ngaphela imini ababaleki baningi in all genres and mokhuluma ngeAfrican jazz ekulesi sikhathi samanje angenze phenyo alokho phenyo ngilezi kodwa mangabe ngibuke African jazz enye ama genres ekunzima ukuthi uthole i-breakthrough yona. So wena wenze ngani? Kwanongoma ngisiwela kwanongoma bekunjani ngathini njoba ngisho ukuthi ezinye izinto ubuciko bungikhethe bona na umculo lolu hlobo lomculo ngangusonkondlo kahle ngahlala phansi ngayibuka lento hayi no ngitshela ngiyamuva ke mina into mayingasebenzi ngiyishiya ngabuka ukuthi yazini lezi inkondlo ngizolokhu ngishiya inkondlo la mina nginayo lento ethi njengaleyo yabo lezi inkondlo lezi njani lezi zinamandla lezi yama voice lawa suthi uma usho kusacinele ngangenjalo then inkondlo zami ubani ozoyilalela. Okay ngabona sayazini ake ngishintshe ngicule ngiwenza music lento le engibhala la ngiyakhumbula nje iculo yami uqala lalithini kwakuyinkondlo ngasusa from inkondlo ngalenza iculo. Okay. Ethi thina sazalwa kanzima sizalela ubunzima sakhuliswa kanzima sikhulela ubunzima kunzima emhlabeni bebantu abasha yabo ngakade kuyinkondlo leyani uyiqhubeka uyeza uthi yane ngangibhala ngoba umzima esibhekene nabo kodwa ngathatha ngathi ukushasha ngalifaka e-studio ngathi like okay ngicacula kanti okay then ngacula ke from lapho ngenza isibingelelo mama ngiyadideka phupho lami ngawukuthi uphumelele yeah ngaphumelela ngempela. Wow. Then wayishaya jazz ungena kanjani kumaskandi music? Yes, ngoba phela so uthema usuthola ithuba emsakazweni, that is when you decided ukwenza umaskandi. Ngathi mangithola umsebenzi ngoba umsebenzi kumina ngacabanga ukuthi yazini angenza into ehambisana nami engiyenza ngaleso sikhathi i-Afro jazz ngeke ngiyeke ngoba mina angisuyela umuntu abantu abayebembone ku social media, angisuyela umuntu abayebembone nje hayi uphaphile yahlanya okay Afro soul music imina ngoba ngikwazi uexpressa wonke ama feelings wami ku music, ngikwazi ukucula, ngikwazi ukukhululeka, ngiba happy after ukucula leyo mhlobo lomculo. uMaskandi ngiculiswa yini ukuthi ngenza ishow kaMaskandi
ngiyabona futhi isikhala labantu besifazane bayifew kumaskandi. Ngangena nginengqondo ukuthi hayi kusho khona la abangenzi kahle khona ngathi hayi ngangene nami mntakampanza yini ngizofike nami khona lento engizofike ngiyishaye lapha mhlawumbe ibavelele nje banibona nje le genre le ngamaskandi ingabantu besilisa kakhulu. Yeah. Hayi ngifike zikhona intombi othandeka lapha onondoni ngithi hayi ngifuna ukugibela lapha kwabo oma yellow bone. Afike ngabona hayi ingane zabantu ziyasebenza kodwa nje hayi yiwo nje lo mculo lo nenkinga phakathi ongayazi ukuthi uzotheyani. Kuduma kakhulu abantu besilisa nabantu besifazane kodwa ke bayacula abantu besifazane kakhulu bayasebenza kakhulu nje banazi nje othandeka bakhipha ingoma ezimnandi baningi azathi nobuselaphi imthende nanana abantu besifazane bayibekile nabo induku ebandla kumaskandi nama ngithi ngifuna ukufaka nje isandla ngoba ayikho into ongayenzi mangabe ufuna ukuyenza nginaleyo nkaniko ukuthi into mina kumele ngiyenze. Mawubuka inkinga ngephi kumaskandi ekutheni kuba abantu besilisa abaphumelela kakhulu kunabesifazane. Yini vele? Wepipi. Yini vele angazi yini vele abantu besilisa madoda hayi banamandla kulungile ke ngisho njalo kodwa angazi kwenzakalani ngoba yonke into yamaskandi mawucabanga abantu into yamaskandi everyone ucabanga ukuthi kumele kube into yabantu besilisa. Angisakhulumeke manje ngomculo kuphela even ama show kuma radio stations everywhere. Yes. La emakhanda nje abantu nje bamabhinqa nani emakhanda abo bazothi maskandi kumele abantu besilisa kumele bakhonye lezo indawo. Angazi ukuthi yaqala phi lento yafika phi yasuka phi yabheka ngaphi ishonaphi kwamanje kodwa ngisho ngacula okunjani umuntu wesifazane uduma nje ingoma yakhe ithi phinde ilalithi lale ngohlangothi. I don't know, but I stand to be corrected. You guys can correct me. Nobabili nabantu bomsakazo. Ngicabanga ukuthi wonke ama-genres futhi ngoba wena umculi namaciko wonke ama-genres kuba nesikhathi sokuthi kuvelele umbono wami lo kuvelele ama-male artist kubuye kuvelele ama-female artist. Sikhulume ngawo maskandi kuke kwavelela iy'ngane zoma yabo kuke kwavelela imthende. We understand yabo masikhuluma ngawo maskandi. You go to other genres as you are speaking about music like Afro pop kuke kwavelela abantu abanjengo Lira. We understand if we are talking about a female artist, Afro soul music abantu abafana no Zonke Dikana. We understand but futhi kuphinde kube khona khona lothi ngithandile isithando wafika noZahara waqoqa zonke into ngalesa sikhathi. So I think njengamanje umbono wami ishuthi Limelight ngokamaskandi ihleli kulaba besilisa but ke I stand to be corrected. Yeah. Uthini Ntobeko? I don't know. I just think mention ilingane zoma mention imthende but bambalwa kakhulu abantu besifazane abaphumelele to that extent ingane zoma nemthende. So if ukuthi i-theory yakho biyiqiniso bese ngeke siphelele ey'nganeni zoma nemthende nobuselaphi bambalo bakhona sisho ukuthi abekho ovumile ngoma but the point is bambalo kakhulu mase ukhuluma besilisa uzophuza ekhemisi baningi you go on there is no stopping kubantu besilisa. So I think iscale asibalansile kahle mina ngokwami so ngiyenza ngivumelana nobingelela ukuthi abantu besifazane banganikwa not banganikwa ispace khona ekumele basithathe kumaskandi ngokwami. Yeah. Inkingasazi kuvimbe phi. Yeah, kodwa ke I agree with you guys. I want to take the limelight away from our guest. Okay. But remember, I'm an artist. Again, it also counts ukuthi who is working with you behind the scenes in terms of your promoters. Okay. You understand? So kusho ukuthi nama promoters ane challenge aphonseleka yona njengamanje ukuthi identify female maskandi artists
and promotes them. Yeah, because I'm sure there are many out there abazamayo ukupusha, Yeah. but ama-promoters iwona ngabathathi abaveze, because it also matters ukuthi who's the promoter. Fact. khona umbono sana ukulokho noma sidlule asidlule Ngiziqamba amanga. Okay, so bingelela asibuyele kwezokusakaza sobuya la kumculo sesirapha ngasePaphela ethelweni. Umsakazo into okwayicabanga before ukuthi uyayithanda noma kwaqhamuka ithuba njengosomathuba walithatha. Hayi futhi uyena. Ukusakaza, ukucula, actor, ibingelela loyo. Okay. Ngikuthanda kakhulu lezo zinto. Kuyimini uqobo kuba ukuthi izinto azenze ngokufisa kwakho ezumuntu. Zenze ngesikhathi uNkulunkulu sethanda yena. Kukade ngizama ukuthi mina ngumuntu obhedangani ngokuthi mangizama into mayingehlula ngithi ukuyeka. Okay. Ngiphinde ngenze okunye ngoba emakhaya kubhekwe thina especially mina ekhaya imina enginakekelayo. If lento yokusakaza yayingahlangani ngangibuka ukuthi okay ngiyashayeka yazi lento yokusakaza ayihlangani and no music sengikhwithile nanani ngizokwenza njani pho manje. Yabo kufanele ngiyosebenza kwenye indawo engazi ngize ngicabanga kuzo zonke lezi zinto kodwa kuthema ngabe kuvela indlela ukuthi singakhona ukuphosa emsakazweni ukhozi kanti vele ngigcina ukuba ngoba ngaye ngasebenza eNongoma FM. Oh, okay. For about 4 months ibona abantu abangenza ngakwazi ukuthinta nje imic yokusakaza ama headsets nani kwaku 2015 ya ngicabanga ukuthi ngaqala lapho ngabo June kwathi kuphethe unyaka ngasekho ngesimanga sokuthi kwakukuningi kakhulu sure ungibhekile emuva ekhaya nga shifta ke ngaya emayini ngasuka lapho kwaphuma ispace sokuthi kufuneka uwini Mahlangu ngahamba ke ngasubmita ngangathathwa ngo2016 noma 2015 no 2020 oh qala wini Mahlangu okay yes. So uqala lo ngathithanga kuona ngathathwa nginakhona into eyenzeka lapha ya idemo yami ngayisenda ngangisemsebenzini ngibona lento zani ivala ngalelo langa ngathi mangibona hayi iphepha lekufuneka uwini Mahlangu kufuneka umsakazo omusha ekhosini asayike nami ke ngifake nje njengezinye izingane emsebenzini wami kuduma kunemshini eminingi eduma yana send kunomsindo emayini emayini irecord engekho right ngasathi phone ngayirecord enizwakala kakhulu kunami ngazama ngawalka ngaya kude ngazama ngayirecorda iweza ukuthi iyangimukela la ngemuva enosikhela abantu lo sis lona ngabe ukusikhatsini ngayisenda ngicabanga ukuthi ngayaqala irecorda kwangabo 7 kanje ku late ngilokhu ngiyidelete ngirecorda ngaze asuka ngahamba ngaya ngaphandle kwe-site la ngangisebenzela kuyona ngayirecorda ya ngaqeda mangithi ngiyayisenda isahambi ngangafaka ke oh so ufaka nganhlobo ayi uthathathwanga hayi angifaka okay wafika unyaka ka 2021 yes ngafaka bangithatha. How was that process? Kwakubukhuni for mina nje esiqale lapho siqale kwi-recording ngahamba wayi-recorda ngoba ngangicabanga ukuthi okay angiqale kwi-recorda lento ngoba phela last year ngenza kambi ngangayinikeza isikhathi ngayi-studio ngayo-recorda ngarecorda khona eNongoma FM ngasuka ngasubmita and ngibuya nedemo yami nganginje sure vele hayi bazongithatha hayi wena uyahlupha yazi angifisa kakhulu hayi ngibuye ngayithatha ngayisubmita mase ngisubmitile ngakhohlwa yabo lento ukuthi usenda into ukhohlwa uthi hayi yase ukhohlwa ngempela hayi ukuthi uyazenzisa ukhohliwe nje ukuthi konke ngaye ngayisenda ngafanele abantu bathi yini umsakazo okhozini ngithi umsakazo okhozwani usakazo okhozini nje wena okhozini akuncane yahlanya ngisekhaya mina hayi ukhuluma okhozini ngithini base usawubingelela the beings london ngithi ha ngiyabuyela and
Reda isekho. Ngithi hayi bangipranka labantu. Ngithi hayi kodwa ngisendile mos akaqamba manga lo mfana engajwayele nokungifonela yabo ngisebenza naye. Yes. Asingile sokhosini. Mva lapho ngilama calls. Ngathi ukhuluma khosini, ngathi ngithi mina cha wena ngithi hayibo guys. Abavota bangafonile. Lalela Sengibathethi singathi phela manje. Sengibathethisa. Hayi ngitshela ukuthi from lapho ke iqale lento ingishiseke. Okay, angikwazi phela ukukhuluma nje bese ngingawini. Yes. Fanele ngiwini. Ngalosikhathi ngihamba ngemonto nje encanyana le imoto lezi ngamagundonyana lezi. Yellow. Yabo bani angichenga imention anyway. Nga branda yona. Angidlali ke masengu. Wow, okay. Angidlali abantu abasha ngidlali mangifuna into ngiyisebenzela kanzima. Ungezowa understand wena mawusubona nje senginayo into ungazi uyijethi ngakade ngiyitholile nje ngikhe aphula selimilile esihlahleni. Ngasukuma ngahamba ngawubrand imoto. Wow. Ngenza sticker la ukuthi SMS ubani wena C. Kubani number. Hayi ngehla ngenyuka ke. Campaigning. Ngihla ngenyuka ngifuna amavote ngihamba ngifike nginokha ngisho eminyanga ine-wrong abangafuni ngiwine ngiphume ngiyaluze fike emateksini bengisakazise ngenze ngiyo bese sazo sivotela abanye bengavoti sengisakaze ngasakaza People are sakaze kusiyami sakaza phela sisi ukuze siyibone into esivotelayo angisho number bese eTexini Kweli taxi. awusakaze kanibona Kuthi wayisakaza thini? Ngisakaze bangavoti. Yabo? Bona kanjani? Ngiyavotisa ngithi ngizonivotisa ukuze ukuze ngizoba ne-short le-voting athi ngizobuye ngivote. Athi sisi nguzwile siyabonga. Hayi uyasakaza shem. Hayi ungaqhubeka. Hawu. Lapho i-strength Yeah. siyaphela. I know I can imagine. Akusaqhubekeki abanye amatekisi akusaqhubekeki la emarenkeni hayi amatekisi angakithi ngihambile ngidrivile You said very interesting while you narrating your story uthi wangqongqoza nasemnyangweni wrong abangafuni uwin ngicela ungene endlela kancane imiphi leminyango wrong yo bra uzongiphatha abantu no ngiyona mina engizwile eminyango wrong ya abantu baningi kakhulu abantu emhlabeni njoba ula awunankinga nami Ntokozo awunankinga at all. I love your show. Exactly. Kade ngilalele nayizona. Khona Gijima. Ngiyashupha. Khona abanye khona abanye abantu abangathanda ukuthi umuntu aye phambili. Abathanda ukubona uhlele emuva uhluphekile. Ngikhuluma labo bantu uthi uyanokho uyitshela ukuthi ngijethe uNonto bekuyangithanda nankinga nami kanti unenkinga. Ngiyathi ngiyafika ngijabule. Ngiyakutshela yizwa uvote ngicona ngilekelela njengalesi sikhungo siniba kakhulu ni kuyiposition wengizosizakala khona mangathiwa yinini engenelele emsebenzini wami. Yeah. Bangidecline nje. I get you. Yeah, izinto ezenzakala. Then ufile ukuthi no. Kushuthi yane abantu uyakwazi ukuthi bangakuthanda ungashongo lutho. Abantu bayakwazi ukuthi nje bengakusupport nje. Angisho ukuthi kusuke kuyimpoqo ukuthi support umsebenzi wami noma bethiwa uyiboni isizathu. Yes. Kodwa ayikho into ebuhlungu njengokuthi ungenze ngibona awuthandi wakhona. Yeah. Awusafana naleyo somatekisi othe sakaza ke ukhombise interest encanyana kusakaze ke then unganginiki vote. You understand? So let's fast forward the story ke the day ku-announce ke manje ukuthi ubani ozowina. Wawuphi kwenzeka kanjani? Ngiyazi ukuthi bajwayele ukufonela nokhosini kuthiwa ke nizolinda ke nizofonela. But do you remember that moment? Ngikhumbula kahle kakhulu angade phela ngalinda. Ngangade yalinda ngaba ngokuqala mina ukuthathwa evikini.
Okay. ngaba sevini lokuqala ngithi yazi lento ihamba ngeviki Yes. ihamba hey bisihamba Kufike kube yisonto kube newina yesonto kube newina yesonto lesibili mase niyahlanganiswa ngawina ke kwelokuqala Alright. ngase ngishonile nje sekuphela inyanga vela sekuphelile sekwabayi ngase ngifile vele nje sengifile stress ukwazi sokusele konje number 1 vele okay ngagula ngizokuqalisa lapho ngamabomu njengoba ngifuna wazi ubuhlungu ekadlula kubona ngavele ngagula nje ngingasazi nami ngiphethwe yini ngagula amehlo avesana hlala amahlule avela namahlule amehlo ngavele ngaba ne problem kwiskin ngane breakout kwiskin nje ngabonakala ukuthi ngi depressed ngalendlela kwaba serious kangako and ngayisola ukuthi bengenzelani ngayisola ukuthi bengenelana icompetition kahle nje bengenzani nje yazi nami ngiyahlupha kahle ngifuna izinto ezinkulu kunami ngingwalapha nje kwanongoma nje kulomuzo njena nje ngicabanga ukuthi ngakusakaza ukhosini who I am yabo ngayisola ngatshela mama thathi ngifuna ukuwithdraw le yanto like ngizobafonela ngifuna ubatshela ba withdraw into yami angisafuna ukwazi uzowina because ngisaba lo final day lo ufunayo just ukuphazamisa kancane bengelela ukugula lokhu mawubuka njengamanje noma ngaleso sikhathi kwakugula okunatural noma wawucabanga ukuthi hayi khona kushaya amanzi la no angikholelwa ke mina ngiloyo ke mina ngiyangikholelwa kakhulu lapho okay nganginokuthi ngine stress ngangibona ukuthi ngiphansi kwencindezi enkulu okay ngicabanga kakhulu le nto ngiyayifuna at the same time angisazi ukuthi ngizoyenzani ngihlukumezekile manje sokubhlungu ngoba mangathiwa ngiwinanga ngizolimala career yami yonke nje izomosheka because uzizwa ngaleyo ndlela kahle mawuluzile noma uluze kuphi yafika ke usuku olukhulu kwathiwa ke bonke ke owina bagada amafoni lapha bafuna amalahleli nje kanje ekhanje bahleli ngathi mama ngenze ngiwine ngiyazazi ngicela nje sidlule kule ndawo nje ngenze ngiwine athi mama bingelela uzowina kunini uyikhandla ngalento kunini lokhu uzama nje nawe empilweni wayi ucabanga kuwina ngithi ngoba ngeke ngiwine mina yonke into engiyenzayo nje vele kunzima nje angeke ngiwineke bafona ifoni ingangeni hayi ngavela bona ukuthi ayingeni vele eyami right kwiposition eright kufanele vele akusimi hayi sakhuleka ke sonke kangathi ayiyekelana baphinda bafona yakhala la kimi hayi ngangayibona so nibalalele emsakazweni silalela wedweni yakhala angiboni yibo yeah angazi guys yazi le ngathuka ngayo understand ithini number 031 ngiyangicika wale phone ayisiba no 3 something iyakhala bayasho ukuthi hayi akayibambi ke nokuyibamba ifoni lomuntu esimfonelayo hey sibuka nenhle hayi bobamba ifoni ngithi hayi ngeke kube yimi abafoneni mina kodwa uyayibona yakhala uthi yakhala ifoni yakho nje ngithi hayi ngiyayibamba ke mina mangiyi-answer kuthiwa siyabingelela mbanza kwa we chat on the other side ngakhala ngiyenkosi yami oh my god ngakhala ngoba ngacabanga nje same time kwafika ukuthi na amaphupho akafezekile kunengoma yami engangiyibhalile eyayithi iphupho lami ngakuthi uphumelele ngazibona ngifinyelela exactly la engifuna ukuba khona yabo without knowing ukuthi umsebenzi ongisalele ilomkhulu but ngihappy ukuthi ngisho sengafa sengiliphilile iphupho lami sengifikile ngiculile ngisakazile shot i-acting yenzile kancane but next year kunebhoma engengikwazi ukulikhuluma la there's something engizoyenza inkulu yazi mina ngiyumprofethe kuthi ngisho le protection azangena yeah maphupho afeze uNkulunkulu namandla phezulu empilo zabantu kakhulu. That must have been big. I can only imagine it wafila kanjani. I mean, ungena Khosini FM, that's big. What's in my kai? Yo, umama Jabula.
umama wajabula uyangifonela namanje umama Ngikufonela uyibona basokhozini. Athi ngifayisele Phela ibona abafonayo ubuye ukuphendula khumbula ngalesa sikhathi uzobizwa. yebo Bafonela futhi. kana bamba hayi umama uyafona umama wajabula kakhulu umama wahlupha kakhulu manje ezinye izinto ubuya ngayikhola nje athi hawu uzokhuluma ukhosini ethi mina yebo mama athi hey sesizoba yabona nje into ekhanda lakhe imali hayi sesizoba nemali ke nathi sizobacela lapho kumhlungu lento angitshelayo ngiphatha kabi ngoba mina angazi ukuthi kuzohamba kanjani understand hayi kuzoba ngcono ke bingelela nkosiyami usuzosimela bakwethu nakulendlala isixayela ekhaya mina ngicabanga ukuthi mina nje sekilapha ya Ukhosini the big moment yena ucabanga imali mina ngicabanga ukuthi understand Yeah. ibuyela back la ekuthenini akafuni ngichoose art ngoba inama delays amaningi yes art ikwenza ukuthi uhlupheke ikwenza isilima nje kahle art how and then Ukhosini sesongena kusigiya ngengoma but before sigiya ngengoma how has your stay been kube njani nje ukuhlala noKhozi usebenzela isikhondla somsakazo sinabalaleli abayigidi engaphezulu kwezisikhombisa yeah More than 7 million. yes Kirongen Kamara usukhuluma izwi esiqinile kakhulu. Sabalali bazi ukhuluma ngani. ngikhombisa ukuthi ugcwele ngolwazi magebo sekhaya Uya apply Ukhosini. lalela uNontobeko uright ngimzwile kenze intro la uyashaya ngichaza ukuthi ngibiza ngoNontobeko ngoba yena uNontobeko ngelakhi kuNtobeko akithi untombazane kuba uno semnomfundo mfundo no ngiyabonga kube kukhulu akaze nguthathe kancane mina ke ngiyahlonipha kakhulu ukuhlonipha kuyinsila kimi noma ngifike eThekwini nje ngafike ngafunda into eningi ukuthi yo abantu abakwazi nokuthi sawubona nje mabehlangana nawe kubhlungu nje nokuthi sawubona umbona umuntu ehambela ngazi ngwazi ngishewelwa yinto usaba ngisho umuntu nayo into yakhiwa ngenxa ukuthi bayi abantu nje la kuyaphithiza la nje abantu abazisana ngiyahlonipha kakhulu ukuba phakathi kwabasakazi njengangibalalele eradweni kumina kwangithobisa ngambona uNkulunkulu amandla akhe ewaveza kimi ngase ngithe okunye sekubuye kubonakala bakithi sengabe ngifunana emhlabeni uma uNkulunkulu ekwazi ungithatha ngibeke phambi ko Lady Day engibeke phambi koMrozo ozimdola yes ngampela engihlatha no BK oJazz njengobani we understand kumina kwaba isibusiso ngakubona ukuthi ayikho into engenzeka phansi komthunzelanga into ayifisela yona iyenzeka Man. ukulalelwa ngabantu abaningi kangakaya Ukhosini kube isibusiso kimi njoba ngishilo ngathi abantu ngiyabahlonipha kuba yikho ukuthi umuntu ngeke abe nakho konke okufunwa umuntu ngeke futhi ngibe njengawe you understand ngohlezi ngubingelela futhi mina ngikuthanda ukushintsha ngibuphuni kakhulu makuziwa lapho ngifuna nje ukuba nje sure ngifuna ukuba yimi nje ukuze uzogcina ungangikhohlwa ngisho ngiyifa la kuthi ubingelela waye kanje njoba uBrenda Fassie nje ungeke umkhohlwa ngeke umkhohlwa uBrenda Fassie ngisho ngaqhamuka nje ethi la iceleni ngathi ubani so akufanele ngiphile impilo yomunye umuntu kufanele ngiqhubeke ngibe lo bingelele nguye uNkulunkulu ngoba wangiqhakambisa phakathi kwabantu abaningi wathi angibe la ngikhona ngoba wayazi ukuthi ngubingelele uhlukile phakathi kwabanye abantu mase ngihluleka ukuveza lo bingelele nguye ngifuna ukuba yilento abantu abafisa ngibe ngiyona kuzonyamalala konke nganguphiwe kuyi yeah Nginombuzo bingelela. Wenza uhlelo lukaMaskandi nilisebenza noChatha futhi ugijima kamnandi kakhulu lapha ya. Ngikhuluma ngami ngeke ngaba umsakazi cha ngikhuluma iqiniso nje bafethu manga offerishwa uhlelo lukaMaskandi ngingalibonga. Ngikhuluma iqiniso kumele yabona umuntu kumele uzazi strength sakho ne weakness yakho ukuthi lolu lungakushaya yeah uyabona ngeke ngikwazi ukulenza lolu you understand ngoba lidinga italent elithile uhlelo lukaMaskandi lidinga a special kind of a talent and akuyena nombani onganikezwa lona
Was it uMaskandi ivele into esengithandeni yakho ngoba indlela engikuza ugijima ngayo mina ngathi ukuthi le ngane bayithembeni kangaka ukuthi bayibeka kulolahlelo. So it's one part manje ngibuzwa ukuthi wawe African jazz and as a musician but indlela ogijima ngayo ingakho nginalo mbuzo lo ukuthi was it always your thing ukuthi vele uMaskandi bekuyinto yakho? Okokuqala nje ngi-Afrika izinto ezenzeka esizweni sakithi nami ngiye-aware of zona. Ngifundisekile ngamasiko akithi nempande zakithi ukuthathela from lapho bese ngizongena ecathulweni enkulu kangaka noma kwababukhuni for mina ukuthi ngimukele nje ubusho nje ukuthi unganqaba kwababukhuni for mina ukuthi ngamukele ukuthi ngizoya kuleya show. Leya show inkulu kakhulu. Leya show inkulu kakhulu inesithunzi. Yeah. Umuntu usigeya ngengoma uyabona umucanga ngibingelela lo mfishane so ngathi wasakaza abantu abade. Mawucabanga nje umlando wawo kusukela koModloza uLinda Siya. Inselelo ke engangibhekene nayo iyo leyo ukuthi kufanele ngizame ngayo yonke indlela ukuthi ngingadrophi igraph. Ngiqhubeke la ikhona. Yeah. Noma ngabe kuthiwa kwenzakalani angifisi ukuzwa kuthiwa noma kuthiwa sikuma meeting kuthiwa listenership yehlile yisho. Kungithokozise njalo ukuze ukuthi zikhulile izibalo zenzeke ukuthi izibalo kumina kusuke ifezekisiwe ngenxa ukuthi liyasho inkulu for mina ukumukela ngenza i-decision eyayibukhuni kunazo zonke inqumo engangazenza empilweni yami. And yangifikela buhlungu leya show ngaba neproblem yokuhijackwa before ngene kuyo ngahijackwa ngaphucwa imoto kidnapper yonke lo drama leyo yenzeka before i1 ngiyoqala ishow ngiyoqala ba on air ngaba confused ngagula ngaba yonke into ongayicabanga kuthe makuphela inyanga nje uMarch ngaba car accident. We understand ukuthi yonke lento lekufanele idlale kimi emqondweni wami ngi1 emva kalokho bese ngizoqala kwishow ngizokwenza ishow enkulu kangaka ngoApril fanele ngene ngipretend as if everything is okay yabo yangidla ke lento angilimaza ke isikhathi esideke zonke lezi zinto inkulu ishow kumzima emuva ngithwele into like kanje engithi mangithola isikhathi ngikhale nje ngenzeke lutho ngoba abantu baxoxa namhlanje ngenkinga yakho kudlula isikhashana nje akekho umuntu ongamlokhela lelene nawe umthetho ngihijackiwe manje sewushilo nje yabo so lento yagcina isiwumthwalo kimi ngi1 yabo and ngingekhohlwe ukubonga usibonga ingcobo okuyena owaba namagalelo amakhulu owakwazi ukubona ikhono kumina umuntu wesifazane onamandla kakhulu ukhaliphile okuyinto engajwayelekile kubantu besifazane. Abantu besifazane bayifew aba powerful yabo usibonga powerful sibonga ingcobo upowerful kakhulu uyakwazi ukubona italente la abantu bengaliboni khona uyakwazi ukubona into umuzoyenza nala ungeke ukwazi. So for mina ungenzele ukuzethemba okukhulu ukuthi akwazi ukubona ukuthi leya show ngayenza kunzima sahlala phansi no BK ngathi bafo hayi ngeke mina ngeke wathi bafo unenkinga awunazo uzosakaza wena moyo muhle BK wathi angeke ungitshele into ngitshela yona ngathi bafo ngeke bamabhinqa uMaskandi ntontoni mina ke nginakho ukubuye ngazuthi ngathi ngilulwana inyana nje ungathi ungawunqondi bazongithuka beni Yeah. Nami ngibuye ngazazi noma ngiyini ngomhlaba noma ngiyini nakho kugodwa lokho sahlala phansi no BK sakubukisana sayikhuleka bafu wathi ngibona nje nami uBK uyamaze nawe ayiqoka kanjani ke wathi khuleka bafu live your life senzeni bese usipush isipani sinikezwe ithuba usibonge wangisiza ukuthi angenze ngaba nesibindi ngabonke lesho ngayenza
ngoba angazi ngabuyela ngakuyena ngimbuka ukuthi no yabo maskandi ubhizi kanje nje ngeke ngisho ubhizi nganibhizi kodwa Yeah. kodwa ngakwazi ukuthi ngithi mase ngifike khona lapha yana ibonga nginazo ngizothini Nkosi ngizothini kusho uyibongo la okay Ungenazo uqasho. bana ngithatha ibongo ngizothini ke so kwabukhuni for mina ngabuka ukuthi okay ngathi hayi this thing ayikho but nayibongo lezi ngilokhu ngistressa ngazo angeze le show ukuthi ngiyenza kanjani ngizobona ngiphuma kanjani then ngayenza ngayi-understand ngawuthanda umaskandi ngawuthanda kumanje emontweni mangihambe emontweni angikhona ukuzwe enye ingoma ngisho ngifakele ethini ingoma nje one esengeke ngathi ngiyayizwa ngathi ihlukahlukile ilena ethi ena baby Joe awujima play with yabo angizizwa manje ingoma mina ngitshele nje umaskandi usuka le phansi ubhekise phezulu ngiyawuthanda umaskandi ngiyawuthanda ngenhliziyo yami yonke sengilalela umaskandi kuphela Yeah. sengiyawu-understand ingoma even emsebenzini kwi-crew yami ngiyabatshela ukuthi kuphuma ingoma ekuthi ubani ukhiphile hayi ushayile kwi-album i-album yakhe ingoma ezokuthi injani emnandi because nginesineke sawo ngangena kuwona ngiwusaba uyabona into uma ungena uyihlonipha uyisaba iwubaba wakho ngangena ngaleyo ndlela ke kuwo ngafika ngathi Nkosi ngizobuka yonke into eyenzeka khona. Yeah. Now umaskandi emasikhuluma ngawo nje njengomculo unabalandeli bawo unabaculi bawo right abalandeli bawo bahlezi nezinto banendlela abafisa ukuthi izinto zenzeke ngayo njalo and bahlezi bezoba nobudlelwano nabasakazi abasakazi umaskandi noma ungaya kusiphi istage abalandeli bawo abalandeli yabo uNtobeko ngizolinganisa ngoNtobeko uneqembu lakhe uThapha neqembu lakhe uXhwana neqembu lakhe yabo uneqembu lakhe abalandeli bona bakumukele kanjani mangabe ufika manje njengentombazane encanyana ngoba ishow yabo phela manje ufika wena bona bakumukele kanjani angikwazi ukuqamba amanga iqiniso ngiyalikhuluma because ngisonyeza ukuhola ngokuqamba amanga babe few abantu aba-understandile impi enkulu ngicabanga ukuthi umaskandi abam-understand umuntu wesifazane kulento yabo kaMaskandi nje siqale lapho abam-understand nje umuntu wesifazane befuna abantu besilisa yabo kakhulu phezu kwakho konke lokho ukubuka ku-social media kakhulukazi sisebenza ngo-social media ngeke uze uzibe noma bethu uyathanda noma bawuthanda impendulo eziningi siyazibuka lapha nto okay ama-page ayabhala ubani ukuthi bayabhala at the same time bayakudumisa ngisuke ngijabula nje mina ningayeki ukukhuluma ngami yeah ngibukhuni kakhulu lapho nje angizweli bandla ningayeki uthi uyafika ku-social media ubingelela this how okay wow okay bangithanda ke labo bona bangilandela more than laba abanye okay bebekhuluma kambi bekhuluma into eziningi okunye kungisize ngishintshe yabona ngifunda okay because ngiyalalela angithandi mina ukuhlukumeza abantu ngiyayibuka ukuthi okay u1 2 3 abawuthandi iyodwa into engiyenza ukusuka kulento sofuna ngisuke kuyo iyona into kuphela ngisuke ngiyenza kodwa ukuthi abalandeli bafisani bathandani ini futhi bayakwazi abalandeli ukutshela ukuthi uchemile ungachemile uvela ucabanga nakusho ukuthi ngichemile yabo uze sebeyasho wena ukuthi uchemile bayasho okay ukuzizwe umuntu ethi kuwe uchemile ucabanga nakusho ukuthi ngichemile ubone ungakwazi ukuphika into ugcina ungasazi na ukuthi uzothi ungakuthi ngichemile ubani ngiyacela yaza ngiyabona yazi uyaphuma iyodwa impi esiyaziyo thina kuMaskandi enkulu enzakala yazi phela lezi zinto yabo uyambona into ozokubuza ukuthi no phela wena uchemile yabo kodwa mabesho babona abayi bathi ukhuluma ngani besho bona this guys yashupa no ngengikwazi ukusho ngoba kuzobe ngathi ngicheme naye no wena uchemile mina ngiyakwazi mina ngiyalalela yabo but ibona bona bayibezwe ngathi uchemile basho njani phela bayibethi ngichemile uyokubona ukuthi kuyikhuluma abakukhandayo base befuna ukudistracta
umqondo wakho ukuze bakwenze nje lento yabo bayakwazi abantu ukucontrola bakudrive nje ku social media bacabanga ukuthi uzoba mina ngikho weak ngakhula kanzima kabi ngine life serious kabi engimiphe kwayo kumanje I life yami engisuka kuyo ezidebhisi engibekela ngikhona angishekwa ilutho ngisho ngithi ngifana noKelly Khumalo ngiyaxolisa abantu abaningi abamthanda uKelly kodwa ngisho njalo ngithi anginayo into eyongisheka eyongisusa kalula la ngisuke ngikhona ngiyamthanda ke mina uKelly unfortunately okay sure. Sizobuya kuyaKelly kodwa umuntu afuna ukubuza wena Ntobeko kodwa ngifuna ukubuya kule kaKelly no ungangena kuyaKelly then I'll come back. Okay, why do you say abantu abaningi abamthanda uKelly? Ngiyengibona indlela ambulisha ngayo social media but mina akekho umuntu engimbona a receiver I can't say powerful a receiver uthando njengoKelly Khumalo utholi airplay kuma radio station uyabizwa endaweni a perform ubhizi uKelly uKelly ubhizi yabo I can tell you ukuthi recently ngicabanga ukuthi career yakhe ithathe enye shape. You understand? So ingakho ngibuza ukuthi why do you think abantu abamthanda? No sengibuka indlela benza ngayo social media. Kodwa ke futhi uqinisile lapho. Ukube kuthiwa kodwa futhi ke ukuba bamthandi ngabakaqashwe nje ubusho. Uphezulu impela akavumeli izimo zimvalele. Uyirole model yami makuziwa lapho. Iziphi izimo abhekene nazo? Zonke phela izimo zakhe nje lezi asuke bemthukela zona social media nani. Ngicela singakhuluma ngaye. Sure. I was just passing by. No, but given the interest. Ngekuhlala ungabi nayo anyway ngoba ngiyamthanda indlela angimthandi ukuthi kuthiwa ngimthandela izinto ezinegative nani asoyishiwa abantu nani kodwa ngimthandelana ukuthi phezulu kwakho konke still uyaqhubeka nokuphila understand akavala umnyango athi angeke ngisaphuma la endlini because abantu bathi I get you. Exactly. I'm a huge Kelly fan. I always say she is the best female vocalist that SA has right now. When Kelly sings, her music, for me, forget her thick skin and all of that. No, she's the best according to you. Yeah, obviously. I'm not speaking for South Africa. I'm speaking for myself. Yes. So you have a different opinion of her. Okay, that's fine. For me, Kelly, nobody comes close to Kelly when it comes to music. But let's ask so you mentioned something about satisfied with So when it comes when it comes to my comments on social media, you said you take some uhambe uyoyilungisa mawubona ungalungisa khona amanye uwazibe. How do you decide what to take, what not to take? Ngoba social media ziningi izinto bayakhuluma abantu baya-update abanye bathu wrong abanye bathu right abantu abayinganxanye bengamanzi. So how do you decide ukuthi lokho ngizokuthatha lokho ngeke ngikuthathe? Ngiyayibona liqiniso umuntu meyisho ngami ngiyakwazi ukubona ngenhlanhla nje social media ngibuka wonke yonke indawo kukho lapha engibona engisala khona makusuke kubhaliwe ngegama lami ngisuke ngibonile yonke into bayeke laba bangisendela uyana nithiwani la ngiyababona lapho ngisuke ngibonile and ngiyabuka ukuthi okay lento le iyangisiza uright lo muntu noma ekusho kabi yena uyangisiza ngikwazi ukuyokulungisa ngibe right ngaba ngikho le ngikhona ngaphandle kwabantu ngumuntu oyiyena namhlanje abantu ku social media. That's why ngithi bayakhanda bayakusiza ungabuki ngempela lokhu osuke wena ulibala ukucasukela abantu bangaka abaningi kangaka uzobathini na and abantu bayamthanda umuntu osuke bekwe phambi kwabo bazokhuluma vele ngawe engisuke ngufunda kubona ukuthi okay lokho abakushoyo ayibanamanga ke la ngisuke ngibona mthaye la baqamba amanga lokho ba right mina bengifaka icici ekhaleni akaze banginika ukuphumula sithi ngalifaka ubhlungu ngabo kufaka icici ekhaleni ngabona into ebhlungu kanjani uba unethathu la engangifakazela ukuthi I think cishe kufana kubhlungu okay anazi asazi sike sizwe ngendaba okay yeah ukuzwa le yecece kahle bengifakile ndozo ngilifakile abantu bangathanda understand ngifakele nje ngiyalithanda bengithanda bekunokuthi mangidlule kwisimo esithile uthothi mhlawumbe
ngibe nento nje ebuhlungane engizoyenza engizoba ezongikhumbuza nami ngenzeka ke leyo nto leyo nami ngiyenzela mina ngiyazi ngiyenzelani hayi abantu bangithatha ngashuta ke ngipostile abathi hayibo sis kwenzakalani la asifuni ke lento enini angichazi icici lifakwe yimi ngiyifakele Yes. egcineni kosuku angikwazi ukukhubeza ngenze into abantu ngempela bonke abahlanye abantu angeke abantu bonke bengiblemele into eyi-1 ngiqhubeke mina ngime ngilokhu ngithi hayi icici lami sekhale nami nihlanganaphi uyangandastand Basabalifuni. Isizathu? No, ngiyathuka mina honestly. Ngakho bathi why bengalifuni icici? bathi khona lento abayishoyo bafanele ngihambe ngiremover nanani and atphumi yabo ngoba ngasasilifake ngale ndlela yakhona lapha basho bathi hayi lizoze uyozuhile kube njani bese isikhathi siyachintsha sikufakele elunye olufunayo kwafanele ngibuyele back ngifuna ukubuyela ekuthenini abantu kimi babalekile bayikho konke kumina noma ungeke ukwazi ukushintsha indlela abacabanga ngayo ngawe mabekubuka ngicabanga ukuthi okay ngoba lesi sizathu abasibeka bathi ngibukeka njengazi nganani nembobo ekhaleni yabo leyo nto le abayivama ukusho ukuthi uma sikhulu uza abazali hayi isinembobo ekhaleni kanjani bathi ngibukeka kanjalo Okay. No, ungasisho it's a podcast. Okay. You don't have to. You can. Okay. Kuthiwa sinembobo ekhaleni kanjani kwangiphoqa ukuthi ngilikhiphe ngoba kubantu isenda i-image wrong ngami isenda i-message wrong ngami angisiyo leyo nto mose you understand akukho lapha engeke ngeqe khona umgwaqo you understand Ngicela ukubuza weBingelela ngibuza it's a soft question uyaqoqa iblue yes so if abalandeli bakho bengathi abathanda ukuthi uqoqa iblue ngale I'm asking yabo angithi ngibuka icici yabo so there are many things that fans can say ngishilo intokozo ukuthi kukho kukonke ngiyabuka ukuthi lokhu kuyangisebenzela na lokhu angungisebenzeli uyabona bonke abantu mawusuthi uyafika abantu bonke bakhuluma ilanguage eyi-1 okay baba baningi sebehlasela ngento eyi-1 alright ibhluke at least sekwakhulunywa ngalo kakhulu sebali-understand bayibesho futhi abanye bathi hayi cha wena ugqoka nje kanjani ugqoka kanjani awukuthanda ugqoka ugqoka into ey'ncane kanjani njalo uma ngiphume endlini kufanele ngigqoke ngikhumule kwamanje wanamhlanje kufanele ngagqoka ngakhumula ngicabanga sikhonje labantu engekubo kanjani kwafanele ngigqoke ngikhumule ngoba guys mina angikwazi mina ngizophila la emhlabeni once ngizodlula if mina ngizokugolozela ntobeko ngizogolozela ntokozo ukhuluma into esile nesense then ngubani no ngiyabuza ngizoba ubani kusasa out of everything that you have shared ngecici in particular uyeke umbuzo wami it was just a follow up question mina ngihambulishwa indlela ohlonipha ngayo abalandeli bakho angikhumbuli kwi-history ye-entertainment mhlawumbe kuba khona bayibakwenza but akekho mina engimkhumbulayo oke wasusa into ethile ngoba abalandeli bethi abayithandi you understand wathi ngiyoyisusa le tattoo because it's so painful ukufaka icici ekhaleni njengoba usho angikaze ngike-experience but ngezinto ey'xoxwa abantu so ukuyolisusa kukhombisa ukuthi ubahlonipha kangakanani abaningi engibaziyo babezothi hayibo impilo yami ngeke ngize ngizwa ngabo mina othande leli thing vele bebehlukene phansi kwabona abalandeli bethi badlala ngawe ungalikhiphi yena ngathi labo kwathi no angilikhiphi just for it is Wow. I respect you Yeah. No, thanks for sharing. Thanks for sharing, Ngelela. we win it I respect you Bingelela sesibheke emaphethelweni ne. yeah Besides ama-comments social media manje sibuyela nje kusikiya ngengoma nawo okuhlelo olukhulu obuthena futhi ufisa ubungafisi ukuthi ama numbers ashone phansi ngoba naku sengingena uBingelela so ngene last year no BK what have been I mean imapha izinto ngayimention ngathi for you zike zaba ama highs noma izinto ezikuthozisa kakhulu ezenzekalile ngalenkathi wenza lo hlelo nezinto ngathi zibe ama lows ezithe ukudisappointa kwi journey yakho yokwenza uhlelo besides ama comments abantu
wenza kahle wakhipha ngizosho ngithi wona ngabeke experience ukusebenza okhosini ngene kwishow enkulu nje kukodwa kuyisibusiso okuyinto engeke isacisheka ngisho emlandweni siqopha umlando phela kwelikaMaskandi yes kumlandweni ngeke kusasuka yes noma bekuthiwa kunjani sengiyohlala nje nami ngibalwa kubantu abake bangena kuleya show yeza umuntu wesifazane okunye ukusebenza nabantu asebemkanje ubomvuko kwezokusakaza abantu othi mangabe usakaza nabo bakulungise bakukhande bakusize bakulekelele kakhulukazi ngaqala ezandleni kaBK ngasebenza naye egula wangekhulula for mina kwaba khuni kakhulu ngidlula kokuningi naye idlula kokuningi wafanele kodwa siqhubeke sawuqeda unyaka uNkulunkulu emuhle this year uNkulunkulu wangiblessa ngokusebenza nomkhaya uKhathide okuyinto enhle enkulu engilekelela kakhulu kwi-career yami mina ke angikwazi ukukhuluma into engekho angikwazi ukuncoma into engekho angikwazi nje into mangithanda ngiyithanda angikwazi ukuqamba manga angihlonisi uTshatha uyangisiza siyasebenza kahle naye kwakusebenza noTshatha kugodwa kuyangiphakamisa mina uyangi-understand yabo ngize ngichaze ke abalandeli mase bethi uTshatha ubingelela I feel like uTshathile yeah yes ngiyayithanda leyo nto ngoba uTshatha unegama bamthanda abantu kade aqala usiyangoma wafikela wawusebenza ubeka kwizinga eliphezulu ngiyamthanda kakhulu ukusebenza naye kwakhona lokho ngisho sekungathiwa siyavala kuthiwa phephisa ke seku right sengihappy sengibekile yami induke bandla how do you deal with just sengiraphala how do you deal with abantu abakhomenta ngendlela yokuzama ukufaka ka uqhekeko phakathi kwakho nomuntu osukubambe nayo ishow be it uBK noma uTshatha ngizokwenza isibonelo khona usuku enganginilalele ngalo noTshatha maybe 3 weeks ago nanifunda i-life read so nobabili niyayifunda niyafunda at the same time isho isiyela ngasemaphethelweni isizophela angazi kwaba khona ukuphazamiseka kanjani then uJust waqhubeka wayiqedela and then bese kuba khona abantu abazongena ku social media babona bona into engekho zingangilalele lakhile ngaleso sikhathi kwenzeka but babona into besebenza a story about that something that happened in the moment to try and just wrap up the show kungena indaba uJust took over i-life read wayiqedela kwangena indaba and then abalaleli babona something completely different. You might have seen that, you might not have seen that. But ziyenzeka into enjengalezo bengenza isibonelo. How do you deal with that? Kuningi noma lo incident angikhumbule. Kuningi okuye kwenzeke. Ikakhulukazi lezi insuku hayi uyabona ukuthi babavotile impela kukhona abazi ba creating i-page go TikTok. Hayi impela uyabona ukuthi uvuka nje kuseni ufice bingilela this into wow. Igama lami nguMazonda ngiphakamisa. Ngiphakanyiswa yilabantu abacabanga bangidestroy. Okunye lokuTshatha abakhuluma ngaye. Ungitshela every day athi ungabanaka abantu baka social media bazokudestroya okuwukuthi lento abayenzayo angeke isebenze vele ngoba mina noTshatha si aware into ihlanganisile naye sizokwakha uMaskandi subeke kwi level ephezulu regardless ukuthi wena ufisa kuba ubani ongena uMaskandi ubani or ichomi yakho lesekhaya or ikiphi radio station yeah thina ngoba sibambisene ngale kushow njengamanje sibambisene ngezandla zombili and ubunzima esibunikwa abantu siyakwazi ukupholisana so2 yes sithi no asiphume kanje siyaqoqana noTshatha even after show even esekhaya kubo sikhuluma emafonini noyazi futhi ukuthi sikhulume nje ngokunyeke singengikwazi nokumention understand kusekunzima ukubreaka labo bantu akulula kangako sure kodwa abantu bangayekeli ukubhala bakhuluma sufuna sirepapa okay no ngifuna ukukhomenta ngiyakhomenta ngisabuza njengomuntu okwaba semsakazweni namanje lokho esikwenza ukusakaza into abantu abangayi-understanding abalaleli yena not angifuna ukukhuluma ngomuntu okwaba semsakazweni umsakazo i-radio ukhozi Gagasi Metro you name them all
ulani, right? Awufani ne-TV. Kusho ukuthi uma abantu besakaza bebabili banama-skills angekho kwi-level efanayo. Kusho ukuthi kuyenzeka omunye mengabe eleka lo munye fanele amcarrish icishe ifane ne-relay mangabe kugijima. So lento angilalelanga le incident yayisho uNtobeko, but uma wena usakaza nomsakazi ona more experience than you uyakwazi ukubona mawusala akupick up. Yabo njengoba sisobabili noNtobeko khona la akangibone khona ngileka ngisho ngangitshelanga uyakwazi ukuthi angithwale kanjalo nami it would be the same thing, but into abantu leyabangayi understand uNtobeko is a structured person. I'm a very disorganized person, so mase ngihlanhlatha uzongibuyisa. We understand khona isikhathi lapha kathi khona ukhathide i-mic yami yayisounda ngenye indlela ubona i-mic ungathi inemsindo yenzayo. Asazi ayenziwa yini. I think kwakuyi-technical issues. Athi sondela yabona esho nje eyidlalela nje hawubikelela awusondele i-mic yabona. Yes, khona umuntu sathi siphuma lapho kwakuthwani hayi umfundisa ngisho ukusondela kwi-mic akwazi ngisho ukukhuluma kwi-mic. Ngiyabathanda abantu, mina ngiyabathanda kakhulu abantu. Continue you like until you understand ukuthi into yenza empilweni yami ingakanani, because igama lami ngeliphele kubantu ngeliphele futhi ngixoxa ukuthi ukhuluma negative ngami. Relaxa sonke la siyasebenza nje obusebenza la ukhona nami ngiyasebenza enisikhathi sakho siyazi uNkulunkulu lo imap wayikhanda uhlaniphile uNkulunkulu ngabe kade asihlanganisa umhlabathi nesibhakabhaka kwaphela ngathi uhlakaniphile wazi konke ngathi wayazi uNkulunkulu ukuthi kulonyaka ngobe ngila wazi uNkulunkulu ukuthi this time ngizobe ngihleli nani la njengoba sesixoxa isikhathi eside angasizwana kumnandi wayazi uNkulunkulu. Asifundeni ukubekezelelana. Ngiyabona amathalente maningi sonke sinetalente nawe ufila like wena ngabe ulapha ya relax uNkulunkulu uzokunika mawunomhawu ngeke ukuthole musukufisa ukuthi kuphazamiseke umsebenzi womunye umuntu ukuze kuwine wena umona loyo and ave bambezeleka mona leyo ngqondo. Sure. Indlela osuyibeka ngayo mina ke do you think ukuthi laba bantu abasuke beyibona ngathi bangenza kangcono kunawe bengathola ithuba? Do you think so? Ngibona lokho. Okay. Ngibone kanjalo since ngafika banama comment ayela lapho uyakubona ukuthi hayi so mhlambe okay shuthi abantu abafuna ukuba basakazi umuntu usibaningi bantu ba-talented ngiyavuma and ubone ngisho abantu sebasakaza ngisho ku TikTok basakaza yonke indawo umuntu eziveza ikhono lakhe because kunzima indawo zokusakazela zincane. Okay. Uyabo lapho uyifiso zonke sonke sifuna ukuba lapha. Sonke sifuna ukuba phezulu, sonke sifuna ukuba TV, sonke sifuna ukuba ku right. Ingakho ngithi mina ngalesikhathi create your own ban zone la uzokwazi khona ukuthi ushine khona. Musu ukustepa mina ngemuva. Yeah. Yenza shine la ukhona. Uzobonakala uzobona yazi ukuthi ngendlela uNkulunkulu anamandla akakhona. Ukulanda kanje wayengiyalanda mina ngisuka lapha engisuka khona wayengeke no sengiyayizwa ukuthi so ubone ngathi abantu abafuna ukungena emsakazweni no yeah nathi sasifuna ukungena lapha emsakazweni that's just back like hey lucky we are better labo lucky we are better lucky Sfatha lucky Nkosi Linda Sbiya Khetha Gwala you know ibona abantu thina esikhule silalela bona kakhulu sifisa ukungena emsakazweni sangena ku community radio level sasakaza then mangabe
safinyeleli kwi-national radio sayiqalela i-podcast yethu. Buka kuhle kangakanani. Kodwa khuleka asikho ngiyoleni Akuthina. ngishilo kusumaskandi nje ngivele ngingabonga angisakhuluma ngishilo Yo anikho right. Yo. Yasiqale kahle guys ngane ukuhlupha. Wait, Miguelela, there are a few things I want us to touch on, and I'm sorry that I will ask you this question. No, it's fine. Yeah. But I just wanted to go back. Kumuntu oqale nayo kusebenza uskiya ngengoma. Yeah. BK odlulile emhlabeni. It was early this year, if I'm not mistaken. Yes, it was early this year. Yeah, that was to us as abantu abamthandayo bamlalelayo esimazi ngokumlalela emsakazweni. Some of us abamazi personally, but ukudlula kwakhe emhlabeni kwababhlungu kakhulu kwazwela. I can only imagine ukuthi kwakunjani kubantu abasondelene nabo kuwena nje umuntu benza ishow naye. How was that period? Kwababhlungu njengoba ngisho nje ukuthi ayikho into ebhlungu njengokuthi awukwazi ukutshela abantu ngento eyi-1 manje bazobuza abantu ukuthi kanti uhlobene ngani naye. Yabo silokhu usitshena nje lokhu usitshena kubhlungu mina ngiyabathanda abantu kakhulu. Mayidlule emhlabeni BK ngafila ipain izinto zonke sasuke sikhuluma naye, you understand? Ngoba uBK ngangixoxa kakhulu naye. Mina mangisebenza nomuntu even la engangisebenza khona ngiyaxoxa, yabo ngiyaconnecta nomuntu engisebenza naye, ngiyamthanda ngoba ngisuke ngenze kakhulu as BK waye seneminyaka esine experience. Yeah, ukusebenza no phakade kwakukhulu kimi kungibusisa ngoba wayengifundisa into eningi nalezi ibongo enganginazo, ibongo ngangifike nazo ngisuke nazo emayini ngenxa ukuthi khona nakhona ngithwele kanzima mina la ngifika khona ke vele abantu abangithanda ngazi kwenziwa yini ngithife nje ngidonse kanzima mangifika kubantu bengicabanga ukuthi babona ngithi ngihle kakhulu mhlawumbe abanye abantu mawuhleka kakhulu bacanza awuphili. Ngineyibongo ke emayini angina same problem ngase ngaze ethi ibongo ngafiki nje lokho ukuthi mazonda yamphakamisa kuza kwapho mangifika lapha na athi hey bafu ungayisho lento le ukuthi mazonda yamphakamisa yazi bazocabanga ukuthi abantu usho kupho yathi yaziqinisile banginakisa into angayinakile understand. So lo nto leyo sasibonisana izinto ezibalekile ubona nje ukuthi sikhuluma isikhathi eside ama-hour efonini ngelinye ilanga ngithi ngiyamfonela ukuthi usakhona ukukhuluma mekhuluma ulimi lwakhe luyasokola yabo ushintshile even indlela akhuluma ngayo akukhona ukukhuluma kahle. Lo nto leyo ngiphathe yabe sikhulume ngingamuzwa ukuthi uthini ngenzela ukuthi angacabanga ukuthi uyagula ngenze uhambe naye ngingamuzwa ukuthi uthini ethe namhlanje ukubambile ke mfethu asayi bafa eyikumbambile ngoba ngizwani ngithi hayi ka awu nje right kodwa alright ngamuzwa ukuthi uthini sikhuluma isikhathi eside. So uthe meshona nje ngayifila lento uthi yani ku right ngoba wesinye isikhathi uNkulunkulu usenzela izinto eziningi same time, izinto esigcina sihluleka ukuzimukela nezinto abantu abangekho aware ukuthi ulimalile wena. Yeah, nokuthanda abantu umuntu omthandayo uvesane umluze. Yeah, kuba njalo. Sure. So I've got 2 questions just to wrap up. Well, ngizowabuza maningi amanye ngisana kodwa ngizowabuza u2. One, emayini wawenzani? Sasenza ngangenza sasi prepare ilahle. Okay. Ngithi kunabantu abamayinayo ilahle phansi. Thina sasise plant. Okay. Where we preparing ilahle lambe liyodayisa. Yeah, so yona nto sasiyenza. Okay, wasebenza khona for how long? I think 6 years. 6 years. Wow. Okay. And then second question, there's something that you've mentioned quite a number of times and we didn't follow up on it. Ukuthi wakhula kanzima. You've been saying that wakhula kanzima. What makes you say that? What is ukukhula kanzima?
Musukhula kanzima kuningi ngicabanga futhi wonke abantu bakhula kanzima kodwa abanye abafani khona bakhula ku right. Uma usuke ukukhula kwami kanzima kwakunezinto eziningi phakathi ngeke ngubaleke indaba zokuthi uthola niphili kahle ekhaya financial nanani ngeke ngubale bancansi imizimba eminingi idlule kulezo zinto ngakhula mina ngakhula ngathi ngifika nje emhlabeni kwaba nesikhathi la siba khona kwi accident ekhaya kwachitheka ibhodwe lomncindo nje libilisiwe laphaya lasithela zashona ingane zakwethu sasha ngahlala esibhedlela iminyaka nje ngingasindi uma ngibuya lapho ilife yami yashintsha kwa difficult yonke into nje kwanzima sakhula phansi kwalezo zimo lezo khula nje niswela yonke into ngasheshe ngaphuma nami ngayozama ngahlala emzini yabantu ngisebenza nani ngenzela ukuthi ekhaya babe right so kwakuningi ngize ngakumention ngoba sengenza peace nepast yami kakhulu ngoba ngenzela ukuqhubekeki lezi zinto mawulokhu uyicabanga ziyakuvimba ukuthi uqhubekele phambili kuba ngazi ukuthi uyatefa weak mawulokhu ukhumbula izinto zasemuva so ngenza peace nepast ngakhetha nje ukuqhubeka nendlela ngenza ukungifikela ngaleso sikhathi ngiqhubeke nempilo imuva lami ngiyalixolela Sure. No, thanks for sharing. Just last question. Okay. Can you briefly just share with us experience hijacking we mentionile kancane cathi yenzeka last year February kuzoqala ishow yakho usikiya ngengoma what happened there? Ngihamba ngohlobo lemonto abafana abagijimisa kakhulu abalithandayo lezi insizwa lezi ezisebenza bathi bayasebenza mabesho babeyifuna ke Was it Apollo? Okay. Babeyifuna kakhulu engakulowo nyaka beyifuna impela nje bashaya inhlamvu kwayo lenkathi bangena phakathi kwathi bafuse kumuva inini ngangena ngemuva ngempela bayithatha ke sahamba ngangazi ukuthi sisiwaphi fike bavala ke laphana basifaka uhamba wedwa ngihamba nomunye ubhoti obanithatha nobabili basasiswabile basivalela ke basifaka kwenye indle singayazi kodwa ngokugcina ngokuthola kwangathi kusemlazi ukuthi ke angithandanga uyilandelela le yanto ngoba ngabona ukuthi mangiqhubeka nokuyilandelela ayizongisiza ngalutho nalokho izojike ingibambezele futhi kakhulu ngayimukela kwafanele ngiunderstand ngoba abangibulalanga bathatha yonke into enganginayo nengangithi ngisavile mina bengisebenza nani bathatha yonke into ebenginayo so uma uthi nowothi usavile shothi bakwazi ukuthatha nemali yakho amakhadi bangena ama savings everywhere onke amakhadi yonke into bayikhipha bathatha bahamba nje nayo yonke into nje but then bangilahla la kuNandi Drive sebe qedile yonke into bashiya khona ke bathena baba yini So sorry for that. Kodwa indlela enizokuphuma ngayo la ngacela ngithi angazi umuntu la eThekwini cani ngipha nje nemali yokuphindela ekhaya kwathi no sijwayela kabweni ngoba bangidubulanga ke ngabo ngalokho ngaba right kwafanele ngibe strong for umhla ka1 yes ngilokho ngayisho ngicabanga ukuthi imoto le engase ngishayisa nani ngiyacabanga ukuthi angine stress ngingaziboni angazi kodwa nje kwathi kumele ngiyoqala ke impela ngomhla ka1 by accident. So shortly after hijacking ngomhla 29 February then ngomhla ka March angazi umhla ka30 lapho ngoMarch kuphela kaMarch kway accident mhla ka1 kumele ngiyoqala ishow and lapho kwangathi konke ihleli la yabona konke ihlala la umuntu ukuthele ngathi ihleli la kuthi ngimemeze kuthi ngisho kakhulu angazi ngangifisa ngathi ngavalelwa somewhere angazi yo kwakunzima kodwa ngathi no yazi insisi awuthambi la sila ngathi ngifika zange emukela ke zami njengoba ngitshela ukuthi ngangena kwindawo errong ngikwispace esirong ngesikhathi esirong kwafanele ngiunderstand ngathamba ke ngawutabatisi
Yeah, no, but thanks for sharing that. I can only imagine the pain and and the trauma because I've never been hijacked, but there has been an attempt in hijacking me. And after that attempt, when I tell everyone this, because of that, because of I feel like someone is coming because it was a robotin at that time. So the trauma of going through that. So Ebusuku, I know. So we are glad you are alive. We are glad you're here. We are glad you recently won a SATMA award. I thought you were gonna come with it. Where's your SATMA? Are you serious? I should have told you. You should have came with it. I'm getting posed in a SAT. Now, just one question from me. Which is your ultimate thing? Ngiyazi ngawuthanda lo mbuzo kodwa ngizokubuza. Ishow yakho your dream show on because I know you're doing a big show. Yeah. But which is your dream show njengamanje? Othi I know what I'm doing uSkyango ngengoma. But kube bangifaka la. Cha, kodwa ngiyafisa ukuthi by the time ngiphume emsakazweni, ngibe sengilitastile lo lahle. Wow. Nice. Jabulu Jule. What a show, man. Yeah, ne? 9 to 12. Jabulu Jule siphilisa abantu lapha yana sikhulume nabami bakhaya bogogo. Yes. Yeah, Big show. What a show. Yeah, lovely. Ngazi mangithanda uLady D noma ngithanda Jabulu Jule. Yeah. No, not Lady D uyamthanda. Naye. Inalo lahle. I think ngiyakimagine already, ne? I can't wait. Yona show engakwazi I think abantu abaningi ngagena uthando kakhulu kubona bengabona sasibingelela yazi bese wrong yazi la. I can't wait to go on their show yazi. Ngoba personality yakho yonke. Wait. No, mina ngithi sengichazwa ukuthi ngazana nawe yabo. So ukulalela yo. No, Bingelela, thank you so much for coming through. Thank you very much. Sizohlangana nawe kuSkiya ngengoma 9 to 12 on Ukhozi FM. Ibango zahlangana kanjani ngoba phela ungena ungenazo zahlangana kanjani ngokuyi ngafika namazondi angiphakamisa koza kwami lo because miyeke ngingamiyeka ngabuye ngawubuyisa okay ngabuye ngakhumbulisa phela yazi ukuthi lento eyibongo ikhandwa na ukuthi ushayeke kangakanani uyabona yes and uyabona ukuthi abantu abaningi abangifollowa yilabo abangangithandi sibuko samavaka lesi yabona ziyakhandekezeni sibuko samavaka ngoba obvious shuthi ngoba ungibuka nje ukhuluma into ezinegative kumina ungangisabi nokungisaba ubukela kumina obvious ngabe uyithatha ngabe uwazi ngani mina ngisho ngawisa ipeni ngithi qo bazothi hawuwisa ipeni wenza ukuthi yaba lo muntu usuke kuthanda to me nje ukuthi uyangihlonipha kakhulu that's why abantu bathanda bahlonipha ibongo mina ngiyiphiwa abantu kakhulu sure thank you so much. Socials ukuthalaphi ngikhona ku Facebook uthi Bingelela Bings Mpanza Instagram ubingelela_SA ku TikTok ubingelela_SA nakhona ku X Bingelela M. Thank you so much. Thank you for coming through. Guys, ngiyabonga kakhulu ngiyanthanda yazi. Bonga thina. Ngijabula nginibona lapha. Ntokozo uyahlupha. Bathi ngijabulile guys badani nembuzo yeni ehluphayo ke ekuvake inkingeni bathi ngijabulile kakhulu nikwazile ukuhlonipha ukungihloniphela isithunzi sami ngoba kunzima ukuba kuma podcast kanje uzokhuluma ugcina usukhuluma nezinto ezingakufaka enkingeni. Ngiyajabula kakhulu ukungihlonipha kakhulu. Sure. No, thank you so much for coming through. Thank you for honoring our invite. We appreciate it. We love what you do on radio. Continue doing it. Forget the noise. The noise will always be there. Njengoba lekushiwo konkothi hambayo. My mili I konkothwa. So kusho ukuthi uyahamba ubheke phambili. That's why khona bongo zakhe. Khona umsini. Kusho ba ukuthi akunazo. Uyazazi bongo zami? Ngani futhi
ngoba uyengizisha ngolunye usuku elami igama Please. elami igama nguNtobe kwakhuluselwe i-podcast Radio and Stuff. Remember to subscribe, share, like, comment, tell everybody, and join as a member. If you join as a member, you contribute 9 rands 99 cents, and this podcast will become better and bigger. Let's get out of here. We love you. Bye.